Hello? Hi, Matete. Hello, unjani? Unjani? Ngiyaphila unjani? Usaphila baby. Yeah. Bese No, ngisemsebenzini kodwa ngi-right. Singakhuluma kancane. lalela usinenkinga ngangikaze ngiyinkinga straight. Kodwa ke uHlengiwe ngoba wathi ukuthi yena sobe sikhuluma nomzali ukuthi senze i-baby shower surprise. Okay. Manje mina ngiqhuma plap. Ngazi ukuthi ngithini. Surprise baby shower nje Okay, yenzeni-ke phela. Good luck. ulokhuzana uzokusasebenzelile shower nayo. Lalela mina imali yami ngiyayisebenza. Angiyicoshi, anginayo nje imali ukuba ngifuna ukuthenga into zey'ngane ngabe ngizala iy'ngane zami, anginayo imali yamanapukeni. Nginey'nkinga ey'ningi kabi nje. Number 2, angiwahamba ama-baby shower abantu engingabazi ukuthi bathandana noba. Angimazi mina ubaba wengane yakhe. Ngizothi ngiyosurprise umuntu kanti ekugcineni ngizosurprise-eka mina. Uma ngabe nifuna ngiye kuleyo baby shower ngicela i-DNA test ngibone ukuthi ubani ubaba waleyo ngane. Ngingathi ngiyaya lapho ngithole ukuthi kanti umkhonyana wami uyena ubaba wengane. Angiyihambi nje i-baby shower yomuntu engingamazi ukuthi umithise uba. Ngicela i-proof ukuqala ukuthi njengoba enengane nje eyakhe noba leyo ngane. So nina if ukuthi ninayo-ke imali yokuthi niyomsupport, good luck, hambani nomsupport. Ezinye iy'ngane zathi y'funa ama-bless azoyithengela iy'moto, azoyithengela nama-flat. Yena wa-decide ukuthi uzofuna i-bless ezomblessa ngengane nje kuphela. Hhayi bangazodlala ngathi yena. Uyitholelani ingane engasebenzi? Ubethi uzoyondla ngani? Ukuba nangifonela khathi esathi ucela simnike imali yokugibela eklinikhi ayolanda amakhondomu amahhala. Cha ngango-contributor-ke. Niyifune late le contribution yenu. Anginaso isikhathi sokudlala mina, bye.